Shamkene nezongaka nje uqukula ungadlali lapha phansi ukuthi usetekina ngubungu. Unjani? Siyaphila. Iyabona ke siyazi osaziwayo bethu bomdlalo kamabona kude UZALO. Ungena njalo SABC 1 kusukela ngoMsombuluko kuya kuLesihlanu. Umsombuluko kuya kuLesihlanu ngo8:30. Yabona ke sikhulume nabo abalingisi bomdlalo othandwa kakhulu eNingizimu Afrika UZALO. Kanti ke lana ke siyazi ukuthi ke kuneyindawo oyidlalile ikakhulukazi makukhulunywa ke la umfundisi. Uyazi ukuthi la igama nesibongo angisazi manje sekuvela ukuthi anginisithakazelo lesi sikamfundisi. Kube ngathi Shandu kandaba sengiyabhesa. Hayi igama lami nje lokuzalwa nguThabo sibongo kwakamnguni. Walishiya Williams ushela. William no. Sumkhohlile. Elika William ngaliphe ugogo lelo. Ugogo lelo. Manje Steve la ku family bonds singaluka kancane nje. Akukhumbuli ngalezo ikhathi. Family bonds yona kakhulu enhlizweni yami ngoba yiyona yakwazi ukuthi ingithathe ngoba bengumuntu obekakhulu ku theater. Yeah, so nje my first nje umsebenzi omkhulu. Udlala lekhwanqa leliyana. Hayi. Indoda yayithobe kakhulu. Ongazi umuntu wayengazi wayecabanga ukuthi yena oyisebenza kuthina. Kodwa kuyithina sasebenza kuyena ngoba wayehambule kakhulu ephansi kakhulu manje. Necharacter yakhe futhi ekwazi ukuyidlala noma ningamkhaca kanjani. Ayidlale futhi angene ekhaxa abantu. Nje yonke into ayenza wayenza nje. Kanti wena usuzohamba uzoyothi kuZALO. Ufike kuZALO ungene futhi ikhaxa. Uhluphile. Uhluphile. Ukhona ukubukayo lo mncanyana. Uhluphile, uhlupho okuhle okuhambisana nento oyinikiwe ukuthi yenze. Uthi mawuqhamuka kuthiwa unango ke Nkosi yami. Nango kumuntu weswazi ngokuthi uhluphile. Kamnandi. Uyazi makuthiwa uhluphile kusuke kusho ukuthi character yakho noma lesi ndawo idlalayo ayizibeki ngoba uyikhipha ngalendlela ebhalwe ngayo ku script. Hayi ngicabanga ukuthi laba besifundisa babesitshela kanjalo ukuthi if unikezwe i-character ethizeni, if uhambe emgwaqeni abantu befuna ukukushaya ekhona kusho ukuthi leyo character uyikhipha exactly njengoba injalo. Bebedlalisa isigebengu sokusegebengu iba isigebengu segebengu. Ngoba phela umsebenzi lo. Ngabe sothi ubhongo ushayile mfana. Ayishaya mfana. Kanjalo nje. Uma ke silanda ngemumva ngempela kuwena njengoThabo uyinsizwa semlazi. Ngizalelwe eMlazi khona ekhaya ikavi inkaba yami esemlazi. Kodwa ke ngithe nje ngiqala ngivula amehlo ngavulela eLamontville. Kuku eMlazi uPostambo kavi kobani eMlazi. Yabona nje mawusuka nje eyadini. Uthi unyuka nje kancane. Umuzwe sithathe sekhaya la. Uthini wena? Hayi. Nile nozandile nonke lapho phezulu. Sonke silapha. Hawu bantu eLamonti umuntu nje akathi uhlale eLamonti asikwazi ungathi kalodwa. Akazi indaba. Hayi mina ngisediza baba ke. Khona indawo uthi isediza baba. Ngiyayibona. Yes. Ngikholelela lapho. Kodwa yazi Jewish iyasho manje. Hayi iyasho ngisho ngathini small. eLamonti iculture yakhona ithi akekho ugogo akekho umalume khona usisi. Umuntu akhululeke. Khona ubrabani. Akhululeke abantu. Kodwa still inhloniphi bekhona. Exactly. Phela kodwa umuntu azize ukuthi ngipheli ngi-right ngiyimina ngamukelekile futhi lana. Kanjalo. Cha ngiyakuzwa. Iningi labalingisi bala kwaZulu Natal bayanyuka kodwa abanye baye eGoli ngenxa yama-production amaningi enzeka eGoli. Kodwa manje sesiyabona kukhona amanye enzeka khona la ekhaya eKZN. Kusho ukuthini kunina abalingisi lo? Kusho ukuthi igalelo elikhulu lelo. Because eGoli akulula njengoba abantu becabanga. Ngizothatha nje ngithi nje kancane mina ukufika kwami nje ngiqala eGoli ngithi ngiyazama. It took me almost 2 years ukuthi uthole into right. And lapho phela fanele uthole indawo yokuhlala. Iyo lento eyenza ukuthi uthole ukuthi umuntu ugcina esebenze bethe wahamba wayeGoli waphelela eGoli. Because uya lapha unamaphupha athile. Ubunzima bezinto kube inkinga. So ke manje izinto masezehla zenza la kulula ukuthi ukwazi ukuhustlisha ngoba uzokwazi ukuhustlisha la ubuyele ekhaya.
uya kule audition yozalo ubuyele ekhaya uya kwimbewu ubuyele ekhaya noma yiphi so ke mina ngibonga kakhulu ukuthi ama production amaningi abuye ezela eThekwini lazi ke futhi ke indawo zokushutha ziseThekwini zinhle kakhulu ama scenery yaseThekwini inhle kakhulu iyakwazi ukusikhanda istory sibe sihle. Ngiyakuzwa uyazi ukuthini usho nje abanye bagcina bengasabuyanga nokubuya ngoba isaba lento ukuthi mekwabuya kuthiwa nje hey limqedile igoli engabantu bajabulela bathi ufike wafunda kuphi singathathaphi sisuke lapho sephambili kunjalo. Uyazi ke uma sibheka ke sibheka UZALO laqala silibhekile sonke luyakhula liyadlondlobala usufika kanjani kuZALO bacisha ngathi approach kanti uscout abafune lana benze njani noma wezwa kwathiwa awusinenhlanhla kufika lo ngathi nje umsebenzi esiwenzayo njengamanje usebengasho abanye abathini you go kwi process audition njengawo wonke umuntu yebo ngaya kwi audition yozalo auditionela enye party kwasho ukuthi kukhona omunye obe kuthiwa udlondlobala nami kanti ubukhumbula phela ukuthi audition yaka film ayifani neyase stage angeke ukuthi bangisuse bangenza ikhehla befuna ikhehla abafuna ikhehla so kusho the character ngangifuna babefuna umuntu othe well built omude nami so yangihlula kanjalo so ukuthemba kwesikhashana ngezwe asikuthiwa ndoda akusondele ngoba sesiauditionile ake sikuzame la ngathi oshintshwe wathi ngizonikhombisa ngobami ngambamba Mbatha ngigijima naye baze basho ukuthi angeke man lo muntu ngeke UZALO sibonile amanye ama production ayavalwa ngathi iqalwenye mangalana awusho ukuthi mhlawumbe indlela okwenzeka kahle kakhulu ngayo kuZALO lenze ukuthi kuthiwa hayi ngabathinti laba hayi into engayisho ocabanga ukuthi UZALO lokho livalwa akhohle uyayazi leyo nto ngoba it's a production yani ephelele and thina ke as ama actors akhona yabona sinendlela yokuthi sikwamukele mhlawumbe emawi cameo shuthi mesikhuluma ngecameo umuntu ozodlala nje iphathe encane ahamba asimene sifike nawe shuthe nawe sikushiye kanjani siyakufaka ukuthi understand iculture sisebenze nawe so that istory sohlale siyi-one because uma ubuka kwamanye ama production ukubona ukuthi omunye uyabona ukuthi hayi laba bothu nje bayenza ngoba kufanele so thina ke iculture yethu ukuthi sifuna ukuthi ungene kwi-character le ngikuyona elingana neyakho ukuze umsebenzi uhlale unjalo asiyanga lapha sithi sovela ku-TV siyelapha siyosebenza ngoba phela nayo ingane nje ihlela ilinde ukuthi yenze yonke yabona so ke uma mina ngithi ngizoya lapha ngoba ngithanda ifame ngifuna ukuvela ku-Instagram ngizovela one day the next day what's gonna happen so ke asisebenze usustain umsebenzi wakho ngalendlela ebalekile yabona angisho ukuthi amanye avalwe indaba Instagram kodwa ke uyazibonela nawe ukuthi lapha kuyasetshenzwa kudlala from office to crew to actors nangibuya khona engabona sengaye ngathola enganaso isikhathi sokubona ukuthi kwenzekani umndeni asiqala ongihlekana angihleka mase kuthiwa cut mase kuthiwa sesashintsha ama camera ngibona ukuthi hayi kanti iqedwa yini uphindwe kathathu into eyodwa isiphuma iulozona ngiyakuzwa uyazi khonto yosho kumnandi kabi lokusho ukuthi sikhona sizimisele yiyo lokuzimisela okwenza ukuthi kuthiwa hayi ke labo asishintshe kanje senze kanje sishintshe isini ngikhumbulahle sayesawushutha khona impela emathuneni yakhumbula emalibeni hayibo yonke into ibe njengoba hayi ukuthi kuzogcina iy'moto zilandelana nje zibe ujenga sekuphelile sesibonakala sigeza izandla cha khona impela phakathi ngibona yonke into njengoba ungcwabo njengoba unjalo awekho ama-shortcut hayibo manje ake sibheke lana-ke kwethiwa kwesinye isikhathi kuthiwa hayi umulana ungaqamalazi kodwa into engeke ngibona iyinhle eyenzekayo kuba khona ukuvuleleka ukuthi ungathi ukocosha kwenye indawo kodwa ubuye ustreet angana kuhamba kanjani ngeke kubona ukuthi basebenzele abantu kuyasebenza but-ke enye into efanele siyibheke ukuthi kufanele nawe uma uthi uyocosha ubheke ukuthi ngaleso sikhathi isitori sinjani because phela isitori sami sisizinayo ukubona abantu masebethi uphi uMbatha it's because phela ngeke kuhlale sekuMbatha njalo isitori fanele kuvele nabo nezinye izitori so izitori ziba seasonal so mhlawumbe uma ubona ke nawe ukuthi useasonal ngaleso sikhathi ke isitori asikho kakhulu kwena so ngasho ukuthi hayi ke
wena khuluma nalabantu abakubizayo ukuthi hey ngibhizi manje mhlawumbe emva kwesikhathi esingaka sengingakwazi ukuba khona ngitshele kunanokuthi kuya ngabantu asidlapha kuzayo muqhamuka bobona umfundisi yes nasemamoli naphi yes makwenzeka bese uthatha esinye ngoba uthi usekhefini kodwa esiwenza a different totally different character kuba njani ingani lento ukuthi fanele uwazi umsebenzi wakho ithalente lakho la angithi so ke if kukuthi laphana ngumfundisi for example khona iaudition engizwa kuyona nje bengiphuma la laphana ngiya kwi-audition complete different nje kumfundisi so kufanele mina ngiphume kumfundisi ngimshiye kuzalo ngiye kuya audition ngiyokwenza le audition yaleyo character le abayifunayo ube uthisha noma ubobani no hijack ngithume ngayimoto lezi ezispinayo noma yini ozwa kuyona ungagcini usulo umuntu okuthiwa uyatypecastwa bekuthi ufuna kumfundiswa anilandeni umbatha lapho so kushuthi ngamamazwi usuqondile kanti fanele bekuthiwa akuzame la ushona khona ushaye noma ikuphi ushaye ithalente lakho lekho nanokuhlonipha umsebenzi nane-experience zingaki nje usewathi uyididisa lapha ngiyabona omama bani omadlala nobani bavana basangana ufike ungenise emzini womuntu kube indaba ubachazele nje abalandeli bozalo ukuthi kuba bonke lapho usuke afika wangenisa kubona imuphi othi ngiyabuya engathi script ngangibuyisela ngizoqala nje ngongangifuni nabo bonke hayi umadongo angifuni ukuthi phela manje ushuthi nami ngamshiya kabuhlungu esemisele kanti mina ngangimfunela okunye ngangafuni yena kwase kuba lo somabhizinisi ke naye lo obekhona lo kade uswenka kakhulu naye bandla ufike kabi kanti vele kule injongo zami nemishini wena nje kwimishini enye ngathini imali ibalekile kumina nomuntu wesifazane bekhona imali nginankinga hayi futhi ukuthi ngiyifunelani ngifuna ukuyibona ngoba yabona angendaba kuba nomuzi omkhulu angendaba nje mengiyibonile nje phambi kwami unjanje uzutwist omunye umsebenzi ngayo umbeke la ukuze ube qeda into zakho ufuna ukuzenza ngayo uma kanjalo nje umbatha lo umbatha lo akahleki namuntu aswenke futhi bethana hayi kancane kanti angenise abese ivesi kodwa noma ushaya mngani wami uyasho ukuthi sahluko lapha yashesha uji ushaya u10 masishaya phela ungasenabeli kakhulu phela yabona umfundisi ogcotshiwe kodwa ogcotshwe ngasemalini kufanele ubusudedela konke ubuzogcina ungasazi ngelinye ilanga ukuthi okunye ngizokhinca wena ngizokhinca mina sihleli naye lana ngempela sihleli naye uMbatha uzalo kanti ke sibheka umdlalo omkhulu kangaka uThabo William Sunduni kodwa ke simazi kakhulu nje ngoMbatha umfundisi manje uthi usushintshile sothabalalela ebakhulume nawe kakhulukazi ngiyazi bakhona abakulandela bathi ayangena ukuzimalanga usushintshile usuqoka ziphi ingubo sengishamana kwenzekeni kwafika umoya kumina awu umoya we-universe wathi kumina ongempela umoya noma uhambisana nohlelo lakho phezulu kwalo ake siwufihle lo okwamanje kwafika umoya mina wathi ake ngihambe ngiye eChina ngibuye ngehle ngiye-India ngiyolanda yonke uyazihleka kufanele wedwe ngiyolanda imimoya ezokwazi ukuphilisa abantu bakamashu subona igephu njalo njengamanje umoya umtshela ukuthi abantu kubatshela ukuthi balahle konke ongenasidingo uma bezeke kumina mase begoduka balahla yonke into bashiya lapha kuwena bashiya yonke into imali ngoba ayisebenzi imali ungena umoya we-universe kahle wena amagolide amawashi konke kufanele ukushiye uphume nje uwena usuyobona ukulahla mina ngizokuthatha-ke ngiyokulahla olwandle wedwa uhamba ngedwa nje imali ke yona ngiyayishisa endaweni ethile ethempelini lami abangakwazi ukungena kulona kufanele abayiboni nento uthi shunqa phela ukukhumbula kahle mawabheka emuva uzophenduka isiduli sasawo ile nto bethambani ngabheki emuva shiyani la uhambe ethempelini uphezulu kwabo uphezulu kwabo lalela ake sithole umlaleli sizuthi uthini khona uzothi ngiyibone kudala le ngqondo yakho khona uthi hayi nami ngiyeza akufikwa ngolengaki kuwena sawubona siyaphila njani siyabingelela
ngiyayithanda kodwa wami iyakufanela China. Le China le khona. Yeah. Phohlekani. Uyalibamba ukhanda. Uzokhipha lokuzala lo uzokhipha ukhona la emzansi, ukhona la emzansi. Oh, screw driver. Uzokhipha uskut driver baso. Asiyabonga ngane kwethu. Uqhubeke njalo nento yenzayo. Amen. Sithathe omunye futhi sawubona. Basemgaqweni. Zadonsa inqola. Sawubona. Siyabonga Mkhoza, ngiyaphila. Siyaphila njani wena? Siyaphila, ngibingelele la kumfundisi lapho Mbatha we-KFC. Uyalibuka UZALO. Shaman. Umamazuko lapha emtshezi. Uyayishaya into yakhe, siyayizwa kodwa angizwa kahle ukuthi wenzani lapho. Wenzani? Kwenzakalani? Yeah, chaza mfundisi. Hayi, sengithole umoya weuniverse othi anginitshela ukuthi ngenani kushaman iyona empilo. Ayishayo abaqhubeka njalo nje sesikwazi kanjalo ayungashintshi impela sekunganingi ongaba izinguquko emehlweni ethu mangathi uyishintsha le character. Ishayo impela iyakufanele. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Abekho mama baye bafisa ukuhlangana nabo bathi kodwa wena wena ozala ngushaye le ngane egangile ozala usenenhlanhla. Hayi kona kuningi khona nje ilanga ngihamba nje emall. Ngiyamuzwa lo mama uthi awukhohlakele so kumina akuringe base ngiyaphendula bengiphendula lo mama ubeke nje izandla. Wathi usho wena? Usho mina uthi azokhohlakala. Mase ngiyakuyena ngithi mama hayi ngimele ngihleke yabo ngithi mama ukwaka TV wagcina sehleka kodwa bengimbona ukuthi hayi ubeshisa phela. Ukhona umyeni umthatha manje ufile. Sawubona Bukhozi, sawubona Kujabule Jule. Yebo njani? Unjani kunomsindo la ukhona? Awuthi sithathe omunye. Sawubona? Shaman. Njani ba? Hayi. Umbuso wamashaman uhambe nawe. Ngambona izandla usezuzithi dad ungambona nje ukhuluma usekhotha umsizandla. Usho kanje. Ngiyabona ngemehle uyambona. Hayi. Sikhuluma noThami wakathola lapho boy. Samathi singanqawula nje. Yebo. Uthini kushaman? Sorry. Uthini kushaman? Ngithi shaman hayi ngakhala kabi sebemkhiphile ngomunye ngikhala ngisayitoyi. Ngithi ngeke akabuye. Kanti suke bengangikhiphile mngani wami. Suke sakugijima isistory ngihlale ngikhona. Ungasabi. Hayi siyabonga. Ngicela ukuphatha lelinye ithuba lapha. Ngithi happy birthday to myself. Yourself bakithi asikwazi nokucula ke. Siyabonga. Hayi ke sihle mfuna umunye ogcina. Okay sithathe ogcina futhi la kujabula Jule ku Cause FM asithi ke nako babukeli bozalo ubani ke SABC TV1 sawubona. Hello. Njani mama Lady D? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila usayinile wakaXaba kwaShobo Phongolo. Yebo. Ngicela ukuthi shaman. Yazi umuntu uzovula ibandla. Yeah. Uyaphila mfundisi omkhulu. Siyaphila. Siyabonga mfundisi wethu. I-character impela nami ngivumelana nayo cha iyakufanela. Kodwa umbheke njalo ugabigabi. Ugabigabi inyoni ziyayisola umgqakazi. Umbheke ugabigabi uyakusola. Hayi lo ngiyambona awamanzi amancane ngiyamnika ibhedeli ugabigabi umbheke abheke uyamthayimisa dade nina kakhulu qhubeke kahle-ke shamani. Siyabonga hayi sesifike khona impela emaphethweni ale ngxoxo ethi emnandi esingayiqhuba lonke usuku. Uma sibheka njena ikakhulukazi masibheka UZALO luphinde lidlale ngolesingaki futhi ngempela sonto. Ngisho ngempela sonto la. Angithi yaphinda ave khona omnibus UZALO. Ya ikhona omnibus. Ngicela ukuthi ngesonto manje mayibheja ama impela sonto la idlala khona isikhathi eside. Manje uwena
njengomuntu versatile ungena ngapha nangapha sengisho egqokeni ngathi umuntu ongathi ehamba vanathathe nje ngoba nje namhlanje ufaka iskipha segushi wasuthi kancane wabeka la emadolweni istyle hlone istyle osithandayo ngifuna istyle esirelaxed ngiye ngikubone kulapho ku TikTok ngithanda istyle esirelaxed ngibambe age okay wenze njani ngibambe age iyabambeka sekhulekile awungitime phela ibanjwa kanjani nje mase ufuna ukubamba ngempela awufaka into ezilula nje ezenza ukuthi ukwazi nokugijima ungafaki amashirt amabili nesikipa nejeans ungifakele nje lo polo neck ngaphansi suit laba nojini abathambile abathambile uyayibona ungasindwa onyaweni ayaweni ke nje mina nje iteku sekwaba ngcono ngoba nesudu usakwazi uyifaka neiteku wasizakala wasizakala ngafa isicathulo ngizokusinda ilento njalo amaqakala ngithi awungeke yabona lo ndaba futhi angikhuluma kuthiwa sikick and bow sasithi ukuba side yabona isandali hayi nakhona makwenzekile uyalibona ukuthi alikwelihloliwe kanti ke futhi ke nekhehla elingizalayo beliuthanda kakhulu ukotini unama ngase ngithi nama angibambelele bambele nangu umyise ebambelela kuwena uba igama lakhe uqhawe lamangoma manje uqhawe yonke into yenza uyayithanda yonke into unemnyama kanje uba nayisifafaka isimoli la ibarrett uzoba no10 nje kahle wena uzoba no10 ngomhla ka 21 September ngempela uhlobo lomculo olulalelayo ngiyayithanda i-jazz kakhulu i-jazz is my lentozana but emotweni la ngihamba khona I play gospel wow I love gospel yini kuhambisana nokuthi it's a prayer because that's isikhathi esiningi ngithanda umusic okhuluma nami ongivuselelayo so nje yabona nje Marvin Winans is my hero wow yabona yena ngimlalela akazi kangake wakasisi Winans wakasisi lo mdala nje yebo hey manje ke kodwa ke uma uya ngoba kuma jazz festival amnandi anendlela yawo ngempela uyakuthola ukukhuleka beze bakujabulela bese kodwa ubuyele lapho ku picnic yakho yes abashuthayo bemnandi ubuyelekele usho kanjena ngoba noma mengegoli ke ngifuna uvakasha kulama society lawa uthola ukuthi nje obhuti be jazz bodwa bahleli bayihlalela ngiyaje ngiyolalela ngiqosheke there and siyabonga uthi imiyalezo yakho share nawo kakhulu azoba ke sewuthole nethuba lokuthi ustuduze sengabantu nangu shenge naku aphinda ngene impela isimo simpela simanzonzo kodwa ngiyazi sonke ikhona into esifisa ukusho ukududuza kakhulazi umndeni sikhala sonke yabona lapha akekho umuntu obengazuza ukuthile kuyena politically ngokuphila kwempilo nangayo yonke into and wesike kakhulu ke kuyihumor akekho umuntu obekwazi ukuthi akuhlekise userious njengaye usifundisile ukuthi noma ngabe kuthiwa izinto zinzima kanjani but laughter is a medicine of everything and then also nakumeleni into yiyona ngoba kuyoba nensuku enzima zakhe naye politically but waba ilento afisa ukuba yiyona so today kusasa uyotshalwa nje siyakhala kakhulu sithi baba sombiza ngobaba baba wethu sonke sithi ulale ngokuphumula sifunda okukhulu kuwena siyabonga kakhulu ayike mina ngeke ngililandele UZALO na ku Instagram lezo indawo sigijima sibe sibuka siyabonga kakhulu ngibonga mina kakhulu ngiyabonga kakhulu ayike mina elisibeka lapho kuhlelo lethu kanti ke sengisho lesigajana nje besinaso njengamanje sizosuka ke lapho sikunika imixethi emnandi namhlanje okwamanje siyavalelisa la ngempela